Tata. Tata umkhonto wesizwe Tata. Forward to 2/3 majority forward. Forward to 2/3 majority forward. Qina Ncamalala qina. Qina Ncamalala qina. Tata Ncamalala Tata. Tata Ncamalala Tata. Angizwa kahle ngathi andivumi nje. Tata Ncamalala Tata. Yazo-ke Tata Ncamalala Tata. Away with the Masela, away. Away with the Komtsotsi, away. So babopho Tsotsi after Wednesday siyababopha. Siqala ngalo wekhale elikhulu angithi. Comrades, ngiyaxolisa ukufika late ngiqale eGreat Town. Now ngibingelele leadership yonke khona i-national leadership, Comrade Dudu, Comrade Ncamalala, and all other comrades who might be here, comrade leadership of the Women's League, of the Youth League, comrades from business, amabutho abafundisi nonke siyanibingelela. Comrades ngizoba mfishane kakhulu, but into esihlanganise sonke la sihlanganiswe ukuthi izwe lethu liphume eceleni alihambe ngendlela esasicabanga ukuthi lizohamba ngayo. Sihlanganiswe ukuthi u30 years wedemocracy esasiyuthenjisiwe usasibeke la esasikhona before uhulumeni obandlululo. Asisebenzi, si-affectwe i-crime, ama-foreigners atshontsha imisebenzi yethu, amajele agcwele, siyahlupheka kunalokho. Upetrol ungaphezulu, ugesi awukho, yonke into ongayicabanga yayi-wrong ngesikhathi sobandlululo ukuthi kungaphuma umsholozi yaqala phansi. Kodwa ngifuna ukunikhumbuza izinto ezimbalwa. NgoLesithathu, as from tomorrow kuvota ogogo nomkhulu. Sicela sonke sihambe siyokhumbuza ogogo nomkhulu bethu ukuthi umkhonto wesizwe uthi ukuhlupheka kuphelile ngoba bazobe sebehola u5,000 rand as from Monday. Asidlali la, siyazi ukuthi ogogo nomkhulu bethu ibona bondla izingane zethu. Siyahamba siyofuna amatoho ngoba wekho, sishiye ogogo bethu nezingane zethu. 5,000 rand ngogogo bethu. Sifuna ukukhuluma neyouth yase South Africa sithi ey'nganeni zethu ey'fundile ziyahamba ziyofunda ema-university. Uma ibuye ingaqashwa. Sithi kuphelile-ke ngomkhonto wesizwe ukuphatha kwawo, ukungaqashwa kwenu njenge-youth yase South Africa. Asiyifuni i-PWP. Angeke sibe nentsha enedegree eshanela umgwaqo. Asikwazi ukuthi sithi abantu abafunde babuye bazoshanela umgwaqo. Sizoqeda-ke ngoLesithathu wonke ama-unemployed graduates wethu azoqashwa. But okwesibili esifuna ukusho ukuthi ley'kweletu zey'ngane zethu ekade y'funde ema-university sizozicisha. But ukudlula lapho sizoyishintsha indlela i-NSFAS esebenza ngayo. Wonke umuntu ozothi eqeda isikole uzobe senayo ibhasari. And asingabazisi ngalokho because uNcamalala uyena yedwa owamemezela i-free education eSouth Africa. Siyayibuyisa-ke. Okwesithathu niyawubona lo gesi ekudlalwa ngawo. Ohlala esikhwameni sikaRamaphosa. Uma efuna ukudlala irugby ukhona lo gesi. Uma efuna ukuwina ama-election ngoba efuna ukwatshontsha nje ukhona lo gesi. Kodwa uma sifuna ukupheka ukho. Uma sifuna ukufunda ukho. Lo gesi wokukhuthuza abantu imali awukho masufuna. I-reason ukuthi kutshontshwa ngawo diesel lapha kwa-Eskom. Amabhiliyoni athenga udiesel. Ngabe sisebenzisa la malahla lapha eMpumalanga. La malahla agcelele kwi-Northern KZN. Bavale imayini baqeda imisebenzi. Ngoba bafuna abantu barelaye kubo ukuthi sihlale njalo sikhosiza singayimeki. Siyawubuyisa-ke ugesi.
Okwesithathu masiqeda ukuvota uyabuya ugesi. Okwesine kufuneka sazi ukuthi sijoyine inhlangano enkulu kunazo zonke eSouth Africa. Ayikho inhlangano ne5 months nje. Ayikazi ibe khona. Futhi angeke saba khona. Because even laba bakhanda inhlangano ezincane bala namhlanje. Lento iyabathusa abantu bakwaGogo. Iyabathusa belungu. And kufuneka sazi ukuthi sime on the right side of history. Because akeke uthusa umuntu ungathusi. Siyathusa. But ngifuna ukunitshela nithusa kanjani. ESouth Africa kuwokuqala ngqa. Kuba nomuntu iConstitutional Court ehlalayo ithi ningavotela noma ubani kodwa hayi lo. Ungamalala kuphela iConstitutional Court ethi ngahamba niyovota kodwa simfuni lo. Sithike thina ikhona isolution comrades. Isolution u2/3 majority. Because if usino 2/3 majority siyomfaka eParliament esigijima uNcamalala. 2/3 majority sizomenza upresident bethanda bengathanda. Into esiyigcizelelayo kunina comrades akekho umuntu ofuna yovota ehamba ngawani nina ni confirmed siyanazi. Kodwa ngeke igirlfriend yakhe ilale uyovota. Angeke iboyfriend ilale uyovota. Angeke ugogo nomkhulu wakho balale uyovota. Angeke umakhelwane wakhe alale uyovota. Okusho ukuthi ifuneka sikhiphe wonke umuntu ayovota. That is the only way you reach u2/3 majority. Sifuna ukugcizelela ke comrades ukuthi siselelwe insuku ezintathu kuphela. Le insuku ezintathu zisinika amandla adlula amabhomu esalo nawo ngobandlululo. Abiza kuphela ukuthi uthathe iID yakho usizele nabantu abawu10 kuphela. Akukuningi lokho. Ama members omkhonto wesizwe angama-million. If wonke njengoba engama-million engeza nabantu abawu10 lo 2/3 majority sowuthola. Sizocela ke comrades lakunini ukuthi as from tomorrow qala ngogogo nomkhulu wakho. Ungavumi labo tsotsi bakagogo bamvotise ungaboni. Because uzobudayisa umzabalazo. Akuba wena oqala ozoyenza sure ukuthi uyavota. Sizogcizelela ke comrades la ukuthi selufikile lolo suku lokuxosha amasela. Ase FNB amasela namhlanje. Uyazi ayokwenzani? Ayokwenza ifarewell. Farewell masela, farewell. Farewell masela, farewell. Ashaya memorial service ke thina la sizowathandazisa nje ukuthi engathi ningahamba kahle. Siyazi ukuthi indlela yabo ebheke eThogweni ivuliwe. Abahambeke baye eThogweni. Thank you very much corporate program director. Lomkhonto wesizwe belibambe irally namhlanje eHammersdale. Bekulindele ukuthi kufike umnomzana uZuma kodwa ugcine engafikanga.